Mama. Nawe baba lapho khona. Ngiyazi nisibhekile. Izinto azisahambi kahle nala ekhaya. Namshiya uvusa umuzi. Nanitsho uzovusa umuzi wala ekhaya. Kanti lutho. Uyasebenza kodwa imali uyidle etshwaleni. Ngiphumile esikoleni kade ngaphuma grade 12. Kodwa still sahlele ekhaya. Manje ngiyakhuluma noVusumuzi. Uthi asebenzeli thina usebenzelayo. Yazi asisena ukudla bafethu la ekhaya. Sesiyasibhedeni yona. Manje bo wakhuluma kuka mina. Ha kunani pho? Cha inkulumo ibhekise kubani kanti? Ha ngibhekise kumuntu olalele la eqinisweni. Oh, bengihlamba ukhuluma nami. Kodwa phavesi bengibhekise kuwena. Uyasebenza. Oh, wahlala indawo ingami. Ehhe uyasebenza nje. Uba usebenzayo? Wena. Imali kabani? Mani usukhuluma imali. Mina bengisakhuluma ngokuthi uyasebenza. Kodwa phavesi ngaleyo mali fanele usithenge ukudla la ekhaya. Phela uzungikhomba. Okay. Kanti imali kabani? Ubaba oqoma ukuthi uvusa umuzi la ekhaya wayezovusa umuzi la ekhaya. Phela hayi manje. Oh. Kodwa uyazi ukuthi uyabazi uyakwazi ukondla abangani bakho baze bakubrashe la. Ha. Nomeka nokukhulumela lezi ndaba zakho. Usafuna kuzwa. Yilokhu madoda. Manje awusho Bosmos. Yona impilo vele mina esiyiphile le. Khuluma yiphi impilo? Ngisho le mpilo esiyiphilayo la ekhaya. Vusmusi. Uyazi angisebenzi. Kodwa wena uyasebenza. Oh. Usukhuluma le nkulumo ade ikhulunywa usisi wakho la. Vusmusi uyayithola imali. Into oyaziyo nje uyiphuza nabangani bakho le phezulu. Mana, Ngimdala 1 2 awuzungitshela ukuthi ngenzeni ngemali yami. Seswana. Ngiyakuzwa Vusmusi. Kodwa Vusmusi nangu nomalizo. Ufuna imali kwi-university. Ufunani? Manje akanayo wena uyasebenza. Hey, lalela la. Ngome kabi mina kumanje, yezwa? Nawe uzonginesikwenetu futhi mina. Nawe uzokhuluma indaba yakho la. Vusmusi. Lalela la mfana. Lalela la. Uzolandela usisi wakho. Vusmusi umdala mamngaka. Sebenzisa ingqondo baba. Usho kimi ngisebenzisa ingqondo. Phum. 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 Ngoba ngiyabona ukuthi khona uzokuthola nje kamanje. Ngangibheda kabi nini? Hayi ubona usungaphi phum. Kodwa ngitshelile iqiniso. Phum. Ngcono uba ngitshelile Into ufuna iqiniso. ukuyibona? Yeyisa nini? Ulefana lezinto. Ebuka nje lento yakho. Ojodile yangishiya mina. Hey, hey. Mavusana Praya ngisule. Ngcele lona temondla temondla indlela yokuvamela. Hey, Mavusana. Mavusana. Hey, hey, yabo le, yabo. Mina nawe ngisande kade sengilobona. Hawu, ngobani? Angeke, angeke. Kade ngilobolela. Lobola ba. Hey, yawa. Phuma la. Ngilimaza ngilimaza wena manje. Awungibeke ihlaba. Nomalizwi. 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 Hawu awukahle wena. Usaphathe le ndaba yokushonela abazali namanje? Hawu Nomalizwi, hawu khululeka kuzodlula ntokazi kusiwe wedwa oshonelwa akutshela. Hayi akusiwe wedwa. Musa wena ukuba serious. Akusiwe wedwa nje oshonelwayo. Yazi sisi uyakhuluma. Hawu. Bese ngini understand. Ngathi inkulu intombi indaba. Khona okunye yini? Yazi bengizokha amanzi. Awukhululeka ntokazi. Uma ungabe ufuna ukukhuluma nje, boza kimi. Avele buye noma yinini. Yazwana? Ngiyezwa ngiyabonga futhi uzwa lawo mazwi. Uzoba right. Ngiyabonga. Ukhululeke nje uze kimi. Uma wethi bhayide yami lapho. Okay. Azangcola amanzi. Anyambeni sana sina. Sikhona yikho ukuthi sihlale esigodini esisodwa kodwa sinonani. Ake nisho, ake nizibeke zithile zakamuva. Ngiyazi-ke nje ngiphoxekile-ke futhi ngoba bengithi ngizofica iy'nsizwa la. Nakhu-ke ngifica nina-ke ke. Akwazi phela kade umuntu wajuluka eshebe, eshebe nje. Ayikho phela yikho phela intombi engafuni ukugana bakwethu. Hayi uqinisile lapho o. Yabona nje ube nendoda ethi wena izokhipha nemali. Ney'ngane zakho phela. Phela akusenza ukepilweni imali nomntwana. Hey, nami Ngiyaveza. Hayi ukuthi uma umuntu wesifazane fanele uzazi ukuthi empilweni ufunani. Hayi ukuthi yonke into uzoyinikezwa indoda wazi ukuthi wena usudiphendele endodeni chabo. Fanele uyinikeze nje emqondweni ukuthi ngizofunda ngibe nemali yami. Nakho sengizowuthola-ke umgano sifundile sowu-two naye lo engizogana naye uma kuthi uzoba khona. Isile noma uzayibeka le nto leyo ayibeka. Uyabona umphumela ukuthi uma uyomganeni uzodiphendela endodeni obvious into eyaziwayo leyo. Uthi uzodiphendela endodeni njalo nje uma usuzohamba sizobika ukuthi sayo endaweni ethile siye endaweni ethile wena kumele uzazi nje ukuthi nemali yami ngiyisebenzele ngiyifundele mina akumele udiphendele endodeni umganu uyabheka. Kahle kahle kusobala ukuthi nina impilo anikayazi. Abakayazi. Nikhulele emakhaya nina, musale ukuphilisa kwey'ngane zaselokishini. Yini ngempela imfundo yani? Imfundo yani. Sikhulele emakhaya phela singakubeki umqondo lokhu sikhulele emakhaya. Ihluzuza umqondo. Ungalokhu nje njalo ngikhulele emakhaya ngeke ngenze nami into esile. Cha. Yazi ungadiphendele endodeni. Siyeke le nkulumo siyeke sikhuluma. Ya siye ngoba uzonyanya. Hayi. Ngabhedile. Asikheni kodwa nje. Mina ngiyafisa nje ukuba neyami indoda ngisakhe nje umuzi wethu ikhaya lethu elihle eliney'ngane ey'ningi. Ngiyathi ngiyabuka nje kwamina senginjengayisalukazi. Hawu, ula ngakuthola. Woza. Wena Awu Vusmuzi, mavara vura Vusmuzi. Yes, ayikhali Vusmuzi manje mfana wami la. Azikho lo Vusmuzi. Wena kahlahle unjani wena? Yazi ngithe manje ngibuka umbala okuhlaza oblue ngabona kahlahle wena ukuhlaza wena, eh? Uhlaza. Uzenza samngani la kimi kanti wena ugebhelele ukwenza imikhuba yakhe wrong la. Wena yazi uyanginyanyisa. Mangikubuka ngiyanyanya. Uphuza utshwala bami. Wey ngathi ngime. Uphuza utshwala bami obuthengwe ngemali yami, eh? Ujike uyakwenza lo doti enguzwa kuthiwa uwenzile lapha. Wenziswa yini lento oyenzayo? Mana. Yazi mfana wami uyanginyanyisa. Yabona ngiyadakwa nje ngingaphuzile. Ngicela ungizwe kahle. Nami usufuna ngize ngiphakamisa umoya ngoba ufuna ukungilalela ukuthi ngithini kuwena. Awukwazi ukuthi usuke la usuka khona ubuye uzongibuza ukuthi nginjani njani uzongikhuluma into engathi uthini kahle kahle kumina. Ngicela ungitshele ukuthi uthini kumina. Ngithi ngitshene into owayenza lapha ekhaya emva kokuba mina ngikudakisile ngemali yami. Wenzani lapha ekhaya kudade wethu? Angifuni ukuhlanyisa. Yazi wena ngiyabona ukuthi usuyagula ngempela ekhanda. Awukwazi ukuthi usuke la usuka khona ubuye uzongitshela lento ungitshela yona. Uzongibuza izinto engazazi. Ngenze njani ngithule ngalento wayenzayo? Ngenzani? Ngenzani? Awazi. Funa ukutshelwa yimuntu wena wenzani? Utshelwe yimi Shona. ekhaya. Shona. Ucatha ngazi ukuthi wena wawuzama ingane yasekhaya lapha. Ngilele mina. Ubona akwaziwa muntu leyo nto. Leyo nto yaziwe wonke umuntu la endaweni. Futhi lo mngani bethu lobo buse ICU mfana wami ngiyakutshela. Bungafa nje noma yinini kusuka manje ngoba iyangicika lento yakho le. Ngiyakutshela. Mana man mana man lalele lalela. Uyabona Hey, bangibambe. mana kunabantu abangafuni ukusibona sindawonye yazo. Uyabona uLizwi noma Lizwi Vusimuzi. Abafuni ukusibona sindawonye. Mothi leyo ndaba uyizwe ngabo. Bafuna ukuthi mina nawe sixabane. Bra. G ayikho into wrong engayenza kuwe. Wena ufana nobhuti, ufana nobafu wena kimi. Lapha kini isekhaya. Ngomdumo isekhaya. Kodwa phela angazi duration ngoba phela ayithembele. Kusukela nini ungangithembi? Ngaye ngawenza nanini uwrong kuwena? Hmm? Vusimuzi singadlali abantu abafuna ukusixabanisa kwama sendawonye sijabule. Khona ungasho uqinise. Phela banakho ukuthi he lo mngani wakho lena nje wena wazi umngani wakho nje masithi akubikela izinto umngani wakho umngani wakho umngani wakho. Angithi phela laba sebesikhulumela ukunye noma yini ngoba nangeminyaka nishiyani kakhulu kodwa bayakhohlwa ukuthi umdala kunawo. Hayi kancane futhi ngimdala ngempela. Yazini mnganami kumele uxolise ukuthi uyayisola ngalento oyenzile. Mina? Ngenze njani? Kumele uxolise. Ngani? Sengibheka. Hawu. Phela wena nangalela langa thu uganga. Hayi ngalilanga kuthiwa ke kodwa wawuphuziswe yimina vele. Oh, manje ngiyaxolisa ngaloyo yabhike wawudakiwe. Awukwazi ukuthi uxolise ngalo bhiya. Wena uphuma edolopheni unemali. Buka usuke kunjani. Yabo? Ushintshe. Hamba uyothenga ubhiya. Uzoxolisa. Hayi kahle kahle wena bekumele ngikuphathele umZambia ngizozama ufuna umZambia ngixoliseke. Usuyincengela ngizokuhleka le uma usuthenga ubhiya. Kodwa hayi nawe ngesazi noma wayenza lento. Eh ngithemba mnganami. Phuthuma. Namanga lo noma lezi ngizomthola. Ngizomthola kancane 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 ngizomthola. Phuthuma wena manje. Ngiyacela ntokazi. Bengicela unginike ucingo lwami. Ngiyacela ntokazi. Udinga ungaboni ukuthi uzongiba isicelo. Njalo sengizothi uma ngizela efile ngizofica wena. Nkosazana, ukuthi awulwazi uthando olungaphakathi kimi enhliziyweni. Uthando olungaphakathi kimi enhliziyweni lugubha amagagasi ntokazi. Ngeke ngikwazi ukuthola ukuphumula ngingakakutholi ntokazi. Bengicela ungiphe ithuba. Manginqaba. Yazi bhuti uyangibona ukuthi ngizokha amanzi. Angifuni lokhu uzongiphazamisayo la. Ngibani isicefe. Nkosazana, Hawu. Yini? ngiyacela. Ngidedela. Ngiyacela. Ngidedela. Manje bhuti kuyahlanyeka. Nkosazana. Uma uphathe igama lokuhlanya, kungaba igama ongipha lona njengamanje ngezenzo zami. Nami angizenzi ntokazi. Ngenziwa uthando olukumina ngaphakathi. Mani ukhuluma ngezeni izenzo zakho lezi zokudunga amanzi. Ezokudunga amanzi. Mase uzongitshela ukuthi usile khani ngicela ungiyeke. Nkosazana, Bhuti, ngicela uhambe. Ngicela uhambe. noma lezo Bhuti, ngiyakuthanda. bhuti. Ngicela uhambe. Ngifuna lokho ngilandele. Yini bafo kwenze njani? Wangathi awuphathekile nje kahle. Hey bafo kuyabheda. Sobala mfowethu ukuthi uthando alinalo iqiniso. Kwenze njani manje? Bafo sengithe ngihamba ngale mhosheni. Ngahlakana nenkosazana emhlophe qwa njengeqwa. Ngifunga uMaria uqobo lwakhe. Yazi leya nkosazane ifana njengopopayi ephepheni. Iphuphuzela uboya ebusweni bafo, ungaze ufunga ingelosi uqobo lwayo. Ikahle bo. Okubi kakhulu bafo ukuthi mangithi ngiyayibika kule nkosazane, iyanqaphaza nje mfowethu ngathi ngiyayinukela. Yazi mina bafo, angisazi ngenze njani. Umqondo usho okunye, inhliziyo isho okunye. Fuze ngabe ngiyayiyeka yonke lento. Eh ba. Ungalingi usho leyo nto leyo. Amantombazane avamisile ukuyenza lento ayenzile. Mhlawumbe khona la bejahe khona. Kuphela wena ngiyakuthembisa uzothola elinye ithuba ukhulume nale ngane futhi ngiyakwazi izokuqoma le ngane ngikuthembile bafo. Bafo, ukuthi awuyibonanga leya ntombazane ukuthi ikhuluma kanjani. Leya ntombazane nje bafo ngathi nginesicwacwa. Hey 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 ungalingi utshele lokho. Ubaba wakho kuzalwa ezala ini? Iqhawe. Sikhula nawe wawukhula sesikhula nani? Indoda. Yebo. Indoda wena. Bafo. Uzokulahla ithawula. Ubakube sinu ngithanda ukharasha ne-new face television. Awubuyiswa mahhala. Bafo. Ngiyazi wenza lento. Le ngane uzoyithola bafo. Jomane kamgabhu yadunyanya kwathi Awu, siyathola awu, thola awu, sebheje awu, zimntwaza. awu, Yebo vele. Wathi mina, wathi mina bafo. Le ngane uzoyithola. Bafo. Eyakho le Awukhona ngane. ngiyogquma ngiyophalaza bafo maqede ngishone khona mfowethu. Nqo. Bafo. Sekhona ngalokhu khala usisi la. Phela khona. Jomane. Hawu, phela umusa khona. Khulumile. Eh. Ngibona lo muntu obhalile la ekhaya. Ntwana yabo lento yami yokuphuza ngingacabangi engayidali flop. Cha kungcono ngoba usuyayibona amabula ntwana naye wena uvele udakulale phansi ube manzi nje ngingakwazi uzoza. Cabanga wena ntwana ngifika ngiza kanje yezwa. Ngiza kanje ngiduzukile Ngibonile phela ukuhlukana kwezinama ngazi sihlukaneni. La ngibona i-oledi ukuthi hayi no kade ngikuhlaba khona kade ngikuhlaba khona yabo. Ey plus lele oledi lakho liyighost mfana liyashesha ukuyibamba izinto. Yabona njalo bafo lento yokuthi kuthiwa sithenge iswega ngelo ngemali thina sithathe sifake kwezinye izinto yosikhandela ighost. Ayo losikhandela ey mina makwabuya i-time kuzoshuba boy. Sobuya uma kuyoshuba. Ayokushuba. Ya phela izolo mina ngicela ngiqede ngo 2.5 uphelile izolo mfethu. Hawu boy shona nale mali yeshethi iphelile nje izolo. Iphelile imali mfethu izolo. Ah kusala ngisho isende boy. Akukhona makhona uthukhulu la boy. Kodwa ngithe manje ngiyavuka nami ngoba vele qhamuka uthukhulu angasho ngathi ayingashayisana boy. Yabona baba. Phela lokho kuzokuqeda ngoba uthukhulu akufani mfethu imali ekhona mfethu noma incane kodwa nje ukubamba okuncane boy. Hayi akusizi ukuyiguqa. Oh kusho uma ukuthi khona khona boy hayi kusho Yamateki. ayidliweke imali boy. Ivele athi ole nje Ayidliweke na, imali, hayi, ayidliwe imali. Yazi ukuthini ntwana? Thatha ifoni yakho vele simashe nje. Sese subamba ke lo B yabo. Ashuwa we maye. Hayi boy now uyazi ukuthi into enje igitshelwa thina fana igitshelwa yini. Uyazi ukuthini lo mama umnike mina phela. Uba ubambe lapho yancane ngizokukhapha. Ah boy kodwa yazi ukuthini? Awubuphuza lo nami. Nanazi waziwa muhle ne. Yabo le muntu uma engathola wena ngafana nokuthi ubambe ilotho hayi phela ingilozi uqobo layo indlela oyiyona. Ubani ke igama lakho vele? Nomaliza. Nomaliza. Ilaze lalihle igama lakho laze lalihle ngazile ukuthi no igama lomuntu omuhle ofana njengawe yabo. Okay, yazi bhuti ngijahile ilanga liyashisa yini ke? Ngiyazi ukuthi ujahile yabo kodwa ke nami ngoba ngilana ngenhloso ezithile ngithi yabo. Oh, wazi sengiyinhloso zakho. Okay noma ngakusikelanga igama lami kodwa igama lami mina nguMabura bangazi la endaweni yabo. Kodwa ke into engizelelana ukuthi mina ngigcwele gcwele ngigrand grand ngawe yabo. Bhuti, ngijahile. Ngiyazi ukuthi ujahile stanchini but okwakho nje ukuthi ungiyisele. Okay. Mina ngiqonda ukutshela ukuthi kahle lento yakho angifuni ukuyizwa. Ah, wayikho ngekuyizwe stanchini yabo uma uzongiyisela nje wena ku right zonke izinto yabo. Mina nawe singaba together and futhi kuzoba nobuthebelelo obukhona ngithi yabo. So wena uyayidinga indlela yokucabangisisa kahle. Ngazi kodwa mhlawumbe ngicabanga. Angizwani nezinto eziserious la. Ngifuna umuntu engizomthatha naye ngiyojump eclubini. I say ngifuna umuntu ehlanya kwe. Ngifuna ingane Sena lethi awumele lapho phela ufuna ukulingana nabo. Ngifuna ingane ehlanya kwe. Wena yami. Angisakwazi mntwana Ngithemba kuwe ntwana hey. Hey, Qhamuka mntwana. ngisedubane kodwa phela ngibuyile-ke. Eh, Uyabona mfethu wena uvele uhamba wayokodubani izinto zasala zabheda. Kanti wena mfethu wawungipresela wawungisiza. Ngibuyile ngizohlanganisa. Yazi na ukuthi uma ngikhona yonke into iyahlangana. Uyayazi intwana engidinga usizo lakho strong mntwana yabo. Leya phela noma yini for wena mntwana yami yazi nawe. Kunale ngane ntwana le kade Nipepenyeka nayo la ungakayi koThekwini yabo bayibisa baba bayibisa ubaba konje Nomaliza. Nomaliza mfethu Nomaliza hayibo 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 usiyashisa uNomaliza mfana. Rana naye thini? Intwana ayibuyanqaba. Uyanqaba ntwana mangikhuluma ngami ngakho ngithi mina mhlawumbe. Akhululeka ke phela. Into encane nje lezo uyazi na ukuthi nekukhona mina. Sokuhlanganisela ntwana yami wena nganiyazi nje ntwana. Eh sobonana ke. Ke ungilindile kanti. Hey umabura mfethu akasoze ashintshe ufuna ngimhlanganisele uNomalizo kodwa ke phela ke ke. Hawu into ekuthembisile ke vele ngathi yabo. Hey bafo ngiyaqala ukushikiliswa ingane kanje. Yabona ke mfethu ngihlezi ngiyibamba ingane kodwa hayi Nomalizo uyanqaba ntwana. Hayi. Oh, kahle wena. Hayi iyanqaba le ngane mfethu. Hayi kahle wena Mabukhari, uma usungitshela ukuthi usuyinyoni wena. Usuqala nini ukushikiliswa izingane? Hey. Kola ngisho ngigoqa ntwana ngingena ngezinye indlela. Hayi isibhayi fana isikelemu sami mfana. Hayi. Hayi ngithanda Ah, ntwana. boy, uyakwazi ukuthi wena vele wenza umnyoni nje mangekho kwenziwa yini? Kodwa ubona ukuthi kuthiwa wangiyeka ukuthi ngangincinyisa laba boy, ngabe izinto zahlangana. Phela nawe uyazi ukuthi mawuphethe mina zonke izinto ziyahlangana boy. Hawu shuthi ngayona eqaleni ke lento ntwana. Akufanele ngilona sambe nawe lengane yabo ufike Ah kodwa phela boy isikhathi namanje sisakhona sisangancinye sisangancinyeka boy. Sisangancinyeka. Awu thina phela asikwazi ukuhlulwa amantombazane kanjalo. Ayibuka singoba thina boy. Ah ntwana yami. Abantu bayazi ukuthi vele maqhamuka thina soqhamuka abantu bangempela. Manje yini into engadala ukuthi manje kube wena uzothi uhlulwa ingane ungazoweba inyoni wena boy. Hayi khululeka ntwana hayi. Cause yazi ukuthini? Le nto yakho lokhu ungifikela la ungibalisela kwemfaduko endala nembobo boy angifuni. Ayi, Boy kodwa nawe yazi ngiyabona. ukuthi mina nawe ayikho into eyahlula. Yabona mangaba mnomalizo ntwana. Ayi ngiyobona ukuthi ayisengibambe isitshwebhu mfana ngihlezi kodwa ngiyibamba boy, mfethu boy, ngishaya boy, amaflop boy, kodwa yabona unomalizo leya ngane mfethu. ungadlali ngayo, Ayi leya mfethu, ngane leya ayintswebhu kodwa hayi ngeke ngingadlali ngayo phela ntwana. Uyazi nawe into esidume ngayo. Singomahlabadlula boy. ngithi yabo ntwana yabo. Ya kodwa futhi kumele singakhohlwi ukuthi phela nabanye olova nabadinga ukuthi bethole Ah, amantombazane. indaba yolova, olova Zoravaza yonke into eroundini. Uyazi nawe ntwana ukuthi strad set labo olova bani abanye. Boy. Indaba zolova ntwana yabo. Hayi izo boy. Kodwa asithi nokumasha yabo. Yeah. Awushaya isikhathi la ubuka isikhathi lapho sithini? Ngisibuke Samsung noma ngisibuke leli watch phela nawe uyazi ukuthi veza zonke izinto zami ku-Samsung, ziyabiza. veza Ah ku-Samsung. uyithintele wena boy. Hayi ntwana ntwana funa ngiphuthume ekhaya manje futhi iloyi already thenga lesikhathi funa ngibe ngisekhaya yabo ntwana. We ntwana Khuleka, ntwana. Hey nami mhlawumbe ngizithela kwi time nje lapho. Isipani. Nazo ke boy. Ngicabanga ubavele laba Hawu Nomalizo. Hawu phela gele ibo. Khani mokeli. Ngiyaphila. Ona. Yebo. Ngiyamazi akekho umuntu Oh Mabura. Indaba vele umbhayizisi Mabura umjido grand. Umjido grand, o grand kanjani? UMabura owazana nabantu abaphezulu unemali mfethu. Hayibo wena Kelly imoto ahamba ngayo ngiyakutshela. Unemoto uMabura. Yabo uyekile Kelly. UMabura useyinhlenge umuntu. Unemali uMabura. Nathi futhi Kelly sizamthatha. Hawu uma ufuna ukushintsha impilo yakho nje thatha uMabura. Nabafethu kodwa abafana ngiyabasaba. Hawu come on Kelly ubasabani sidla imali. Umfana uzoshintsha impilo yakho. Imali. Unemali. Hawu. Awufuni wena ukuhlala Kahle kufrantiza. nje, Ugqoke into Kahle. zegama uhambe phezulu ayibo kahle wena ayifani nje nawe lento oyishoyo. Kodwa abafethu ngoba kusasicabanga. Ucabanga into Ngicabanga esile. Hayibo. Bye bye. Ukuthi uMabura. Yazi uyakhuluma nje nawe besizodwa. Ngoba wazi la khathi sibhene ingwadla ingana. Yazi ethi ubhuti omdala ngathi akasazi ngisho nokuthi siyini la ekhaya. Njalo hleze ebuye ephuzile. Uma ngingamtshela khona ngokuthi ngifuna ukuya esikoleni, imali yokuya esikoleni. Angimazi uvedana aphenduke ini. Mina ngisazi ngempela. Ubhuti omncane mfethu hlezi masihleli naye la fanele kube thina esihlanganisayo ukuthi silala sidleni. Mina ngisazi. Mase kuba labafana bala endaweni. Ngingazi ukuthi khona mhlawumbe omaziyo noma khona ongabazi. Khona lekuthiwa uMabura. Ngiyambona leli phara Hayi, lelidumeni. ungimise kabi. Njalo uma ngesitolo nokungivimba esitolo ke. Emgwaqeni uma ngesitolo ulana nje lokho engilandelile. Mase kuba khona lekuthiwa uThelmusa. Thelmusa ke nje lo yena sengimfica njalo ke emfuleni. Ubani manje uthela umuzi? Omunye nje umfana okhona la endaweni, mhlawumbe uyamazi umngane kaPetros. Hayi. Hlezi-ke ngifice emfuleni-ke yena useyangazi ukuthi ngikha amanzi. Njalo nje uma ngizokha amanzi nangu sengifica khona. Mina ngazi ngempela ngisazi. Kwakhona uma ngithi ngizobikela ubhuti wami lo mdala, uvedane angichilize phela uthanda umngani wakhe kakhulu. Yabona sisi wami. Ungabanaki labo usikhotheni lapha. Abafana odoti. Odoti ngiyakutshela mina iqiniso. Ungabanaki. Wena focus lapho inhliziyo yakho ekuholela khona. Yabona lapho ekuholela khona ilapho likhona khona ikusasa lakho. Ungabanaki abafana bayabhembisana endleleni. Mina nje kuwe ngibona nje ikusasa eqhakazile. Suneyimoto zakho, unomyeni wakho uhambela phezulu, uney'ngane zakho egijima nje emagcekeni laphana emzini wakho. Ungabanaki abafana odoti. Baphazamisana endleleni. Wena nje hlala kulawa mazwi akho. Inhliziyo yakho nje imikholela khona nje lapho ku-right khona lapha kalelo. Lapho eholela khona inhliziyo yakho ku-right. Ungqondo ingakudidi. Sezwani noma lezo? Ngiyazi. Yazi sisi, avedane nje angithokozisa amazwi akho osukwini nje. Ngazizwa ngazi. Ngiyabonga. Ngiyabonga ngempela. Noma yini nje. Ngiyabonga. Yebo. Hawu, sisi wami. Yebo. Wajabula kangaka namhlanje yini? In fact, ade ngifike sisi. Usisi ngisho uyamazi uThuli. Hayi, ngiyamazi. Yini pho? Ive sengitshela amazwi ukuthi fanele ngilande inhliziyo yami ngaso sonke isikhathi. Hawu, hayi yazi into enhle leyo ukuthi esimeni sikanjena ube nawo umngane ongakhuluma naye yabo. Ya, mfethu. Nami sengiyakwazi ukuthi uma nginenkinga ngikwazi ngithola umuntu engizokhalelela kuyena nje kahle kahle. Hey, dadewethu uyabona kodwa lapha wethu. Sibhekene nenkinga. Yini futhi manje? Hayi dadewethu, hayi sibhekene nenkinga. Akafuni ukuzwa ubaba. Phela uVusimuzi, hayi akafuni ukuzwa ngempela. Angazi nami ngisengiyoze ngenze njani manje. Sengaze ngehlisa umoya mfethu lapho. Kodwa phela vese angithi uyazi usesaze samukele ukuthi njalo kwesinye isikhathi sesikuye kuzame thina ukudla esizolala ngakho. Bhuti omdala nje mfethu ngathi asasazi ngisho nokuthi siyini. Kahle kahle nje ukuhamba kwabazali bethu sekuyavela manje, isikhala sabo sesiyavela. Eyi siyavela ngempela. Kakhulukazi ubaba, uyakhumbula babengajwayele ukuhlala bona. Kungenzeka ukuthi mhlampe kungabuye kube nomthelela kodwa ngeke ngazi nami ngikusho nje. Yazi ungasho uqinise. Ungasho uqinise. Yazi baba phela wayeke ukhumbule esithenge ingubo. Yena mase ngamthengela ingubo. Ileyo nto ke leyo. Kodwa mfethu thina asenze lutho lapho. Kodwa nami ngiyacela ukuthi singenaphi thina ngoba phela sizingane asazi lutho. Vusimuzi mhlawumbe uyokuhluza nomqondo yelini na kodwa bese into engiphatha kabi kakhulu nakade ngaqeda esikoleni nawe uyazi ngihleli ekhaya lokhu nginethemba nje ukuthi uzonginikeza imali yokuthi ngiye esikoleni kalutho njalo nje wazi ukuthi hleze ebuye ephuzile bese awuzame ukukhuluma naye mhlawumbe uzokwazi ukulokuzana uhluza umqondo wakhe. Hayi ngizeke ngizame wesisi yazi nami ngisaphuthuma la khona bengisakhona ngisozama nami amatoho nawe uyazi kumele ngizame yabo ukuze siladlile. Okay kodwa mfethu wenze sure ukuthi ukhuluma naye engaphuzile. Ya hayi ngizona njalo sisi ngiyabuya ke. Okay mfethu ngizokubona. Sure. Ya Zodwa sengifikile mfethu. Njani? Ya ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Awu, udla khona uphila phela. Ngiyangijabulisa ukukubona futhi. Hayi ngiyakuzwa ke ngikuzwa kahle phela. Ngikusho njalo. Kodwa ke okusobala ukuthi nje ubungibizile nje. Unenkulumo ebalulekile obufuna uyidlulisa. Ya khona kuningi okubalulekile okumele sikukhulume. Yeah. Kusukela manje mangicabanga uma ngibuka impilo yami ngiyibuka nginomuntu ongithandayo nami engimthandayo. Awukahleke. Ngakho konke lokho okushoyo uqonde ukubeka ngokusobala ukuthi. Wena usuthola umuntu, usuthole mina. Exactly. Wena akukho okufilayo ngami. Akukho nje okuncane, akukho ayikho imizwa emincane onayo ngami. Uyabona Zodwa, ngabe ngidlala ngemizwa yami. Uma ngathi uthando lwakho ngeke ngaba nalo. Angikaze ngibe nalo uthando lakho. Kodwa-ke ngixolise, kungafiki kabuhlungu kuwena. Bengaqondile ukukudumaza. Singayenza lento yenzeke. Yazi ukuthi ukubona kwami ngalela langa kungenze ngabona impilo yami iyenye into, ngayibona ngiyilo muntu ofanele ukuthandwa, ofanele ukuthanda omunye umuntu. Zodwa, usazomthola into ezokuthanda empilweni yakho. Loyo muntu uyena. So ungafocus umuntu ozodlala ngawe vele. Ngoba mina ngiyayibona ukuthi lento yami nawe angeke izisibane, angeke izisebenze Zodwa. Inhliziyo yami ingikhethelile umuntu engizomthanda. Zodwa, angimele siyifoste into uma sibona ukuthi ayenzeki vele. Nawe uyazi ukuthi inhliziyo ayiphakelwa, ngenze njani? Ngiyitshela ukuthini inhliziyo yami? Ngizothini? Ileli icala leli engizohlala nayo impilo yami yonke makuya ngokuthi ngiphunyuke kuwena njengamanje. Yazi ayikho into ebuhlungu njengokuthi into usuyibambile ngezandla zakhe isiyaphunyuka. Wena ufuna ukuthi kube njalo. Funa ngiphelele wena. Ngiyakwazi Zodwa, kunjalo impela. Kodwa-ke ke ngisacela ungibikele isitori esenze ngize ngifike ngize la. Cabanga ukuthi le nto engizokutshela yona izokwenza ukuthi ushintshe umqondo wakho. Ungibone njengomunye umuntu, njengomuntu osondelene nawe, osezophila naye impilo yakho yonke. Yazi ukuthini, Mabura? Yazi ukuthi mhlampe ngelinye ilanga uzokujabulela ukuthi ube ubaba. Zodwa, ngizocela ukuthi ungikhulumele ungisheshisele into obungibizele yona la. Ungiphe isandla sakho kuqala. Hayi ngebhadi-ke angeke ngikwazi ukunikeza isandla sami. Angeke ngize ngikwazi Zodwa. Zodwa. Ngithintelani manje la? Ayikho into oyifilayo. Ayikho into oyizwayo la. Into engizwayo ifana nani manje Zodwa? Okusobala ukuthi akukukhanyeli konke engithi ngizama ukukukhombisa khona. Wathi ngithinta isandla lakho kwenze njani manje? Wathi ngithinta isisu sakho. Mabura, ngikhulelwe. He? Ukhulele ingane yami? Hey ungangitshela ukhulele ingane yami ngokulala kanye nawe uthi ukhulele ingane yami. Zodwa, uyabona ngiyaqonda ukuthi ungitshele kwasobala ukuthi uyangithanda. Kodwa-ke angifuni le ndlela oza ngayo. Uma uthi ngizohewa le ngane ekutheni ngithande wena, khohlwa, uyokubona ngifile lokho. Bengithi uzokujabulela ukuba nengane. Ngijabulelani Zodwa? Abantu besilisa bayakujabulela uma bezoba nengane. Zodwa, ngijabulelani? Kahle kahle ungenzani wena? Ngeke Zodwa, ngifele ngivuma ingane nje ngokulala nawe usuku olulodwa usho ukuthi Usuku usukulele. olulodwa lusho ukuthini? Zodwa, ngicela Lusho ngenzeni ukuthini usuku olulodwa? ngenzela ifavor Zodwa, mawuthi kanjani? Thatha le ngane uyikhiphe. Manganjalo uzoyondla uwedwa uyi-one. Ukhule kanjani ekhaya kini? Bunayo ubaba. Ukujabulelile ukukhula ngaphandle kwababa. Ilokho ofuna kwenzeka enganeni yami. Zodwa, asingathathi izinto engahlangani ngale nkulumo yethu. Mese uyayithatha kube izona strike ngazo. Uyena muphi umuntu ongajabulela ukukhula ngaphandle kwababa? Zodwa, Especially wena ungane yomfana. Ungakujabulelile ukukhula ngaphandle kwababa, ungayitholi iyalo kababa. Zodwa, Ufuna mina ngiphile impilo eyaphila uma wakho. Naye leyo mpilo wayiphila kanzima, kunzima. Ngiyakwazi lokho. Zodwa. Ngicela ungenzele ifavor. Kusukela namhlanje. Ngicela ukuthi Zodwa ungaphinde ungibizele emakhosombeni kanje. Ngoba uma uzostrike ngale ngane angeke ngivume leyo nto mina. Kuzokusiza ukuthi Uma ukuthi ukwamukele njengamanje uyangithanda. ukuthi usuwubaba. Akufanele wenze lento oyenzayo. Kumele sakho ubudlelwane ukuze uzobe ubaba kule ngane. Yazi- Njengamanje usuthatha esinye isitebhu empilweni yakho. Engikwazi ukumela lento oyishoyo Zodwa. Hlukana nami phansi futhi ngingaphinde ngizothiwa khona umuntu omtshele lento. Uma uthi kanjani le ngane uyayondla noma uyikhulisela ngesingawe ngoba mina ungangifaki kuyona. Izokhula kanjani ngaphandle kababa? Mabura, Ukujabulelile ukukhula ngaphandle kwababa. Ilokho ofuna kwenzeka enganeni yami. Emambukhari boy. Zini wathula kangaka yazi lokufikile nje la akaze usho lutho. Hey boy kunzima. Uyazi kwesinye isikhathi uyaye uthi into izohamba ngendlela yakho. Ivele ihambele ngendlela yayo nje mfana. Hawu, ya. Phela kuzazonke izinto ezizokwenzeka ngendlela othanda ngayo emhlabeni boy. Boy uyakhumbula ngenkathi silapha ethaveni naku sithatha leza ingane leya uzodwa siya nazo lapha edladleni lakho yabo. Naku leya ngane leya manje iyabuya ingitshethi wena futhi ikhulelwe kanjalo yabo. Khulelwe? Ubave lo zodwa. Ukhuluma ngani? Enami yangimangaza uZodwa ngokulala kanye nje naye sekhulelwe. Boy. Ngiyamsikela-ke mina ngithi Zodwa ngeke ngikwazi ukukhulisa le ngane angakabi nawo amandla okukhulisa le ngane. Into ofanele uyenze wena funa uthathe le ngane uvele uyikhiphe noma uzondlele yona ngesingawo. Hayi boy. Akafuni ukuzwa konke lokho. Yabona ke manje sekuyangicacela ukuthi yonke lento kade ngicabanga iyona. Yabona boy kade ngicabanga. Yabona thina ithambo liyakhula kodwa umqondo awukhuli. Namanje sayiphathisa kwabafana abancane kakhulu. Njengamanje sifanele ukuba madoda. Sibone into ebhedayo nento engabhedi. Mina nawe impilo esiyiphilayo ayikho right. Manje bafo ngale nkulumo yakho kubeka ngokusobala ukuthi ifuna ngivume lento eshiwo uZodwa. Ngivele ngiyamukele nje. Ngizoyikhulisa ngiqale ngaphi ingane? What if bayathola bona ekhaya ukuthi senginengane ngikhulelisile? Angithi phela lapho uzobe ungenzanga iphutha ngokuyamukela. Angithi ingane yakho. Ngiyakuzwa uyakhuluma shini lami kodwa nawe uyazi awukho lula ngaleyo ndlela. Nawe uyazi boy ukuthi ngalokho ngokwenza lokho ngokuphika kwakho leyo ngane uzobe ungaphanishi yena uZodwa. Kodwa into uzobe umphanisha ingane. Cause uZodwa mhlambe ngayikhulisela ngokwakhe ingane. Kodwa ingane iyakudinga wena eduze kwayo njengobaba. Ziningi izinto eziyimesi nje lana bafo. Le ngane izophuma lapha kuphuma ingane enjani ke lapha? Lengitshela uwe kuyophuma enjani ingane? Mina noZodwa phuma ingane enjani lapha? Yazi boy ezinye izinto ukuthi siyazi ngakuboni ukubaleka kwazo. Mazingakenzeki. Cause njengamanje boy yabona lo mbuzo ngibuza ukuthi kuyophuma ingane enjani. Into yakaze sicabange yonke leyo. Ngenkathi sisafuna ukuyonana nabo. Kodwa njengamanje sesiyayibuza lokho. Kwenziwa yini vele? Boy, abantu besifazane banozwelo kakhulu. Akekho umuntu wesifazane othanda ukuthi ingane yakhe ikhule ngaphandle kwababa. Njengoba nawe kungabuhlungu njengamanje kuwena uma ngathiwa kuhamba ungathayibenzi. Hayi ngiyakuzwa bafo. Nanokuthi kumele ngiphuthume la edladleni yabo khona izinto eziningi okumele ngilungise. Ya boy, and okumele ungakukhohlwa kodwa. Ukuthi abantu besifazane nathi sikhona la emhlabeni ngenxa yabo. Akumelanga ukuthi bona bezizwe bephatheke kabuhlungu ngathi. Umhlukumeza kanjani umuntu owafika ngaye la emhlabeni? Hayi ngiyakuzwa bafo. Ake ngithi nje abake babonana bazophinde babonane bafo. Izwa boy. Ngaze ngajabula ukuphinde ngibone lobuhle bakho again futhi yabo. Manje ngiyathemba ukuthi ngaloya diyane sisagcina sikhulumile nawe mhlawumbe wagcina ucabangisisile kahle le nto yabo wagcina uphuma ne-solution friend angithi yabo. Manje ke Ngacabanga. wacabanga ukuthi kwenzakaleni? Ngacabanga kodwa khona imigomo kumele uyilandele. Ah noma ngabe yiyiphi imigomo yabo mina ngoba Ngi-serious, ngi-serious. ngizolalela konke okushoyo yabo. Okay. Ya beka wena imigomo. Umgomo wokuqala, umgomo wokuqala uzongilalela ngikhuluma ngithi umgomo wokuqala. Ngeke ungiphoxe. Ngeke ngiyisole ukuthi ngithandeleleni nawe. Okwesibili, ngeke ngizwe kuthiwa iy'ntombi ziningi unazo la endaweni. Okwesithathu, negolide engiligcinile. Ngiyazi abazali bami lapho bakhona bayiqhenya ngalo. Uyabona njengoba sengishilo stanshini ukuthi ngithanda nakho konke okungokwami angithi yabo and futhi angisho ukuthi ngiyakuthembisa ukuthi ngizofika empilweni yakho kube khona umehluko oba khona wena nje kwakho ukuthi ungiyisele yabo mfethu. Masho nje la yikho inkinga. Kodwa phela kujaha nje. Ah okay ke at least ke sithathe i-walk yabo sithi uncebeleka kanjani. Alright. Yona noma lezi. Yini lenzayo? Yini lenzayo noma lezi? Usiyajola manje wena? Eh? Yazini, singasixabana hambe ekhaya. Hambe ekhaya manje noma lezi. Umthetho wakho awunawo amamenazi. Awunawo amamenazi umthetho wakho. Ye wena. Ingane sekhaya le, yes. Uyabona mina ngiyathandana nosisi wakho, wena ngeke uthandane naye ngoba wakini awulona iqude wena ubambe egcekeni. Uyangijwayela wena, yes. Uyangijwayela wena. Uyabona baba. Hey, hey. Angifuni ukonyenyisa mina sezani. Nawe yiba namamenazi ngesinye isikhathi. Ukuthi ngithanda nengane yakini akuhlangani nalokho wena. Ngiyangijwayela wena. Ngithanda mina. Ngithanda mina. Ngithanda mina. Hamba la wena. Vusmuzi, uwe Vusmuzi. Yini manje? Uwe Vusmuzi wathi manje noma lezi zenze izinto ezenzayo manje. Uwe Vusmuzi. Vusmuzi. Ngikhathele wena Vusmuzi. Mfana. Awuzungena la yeso. Ngikhathele wena. Uzongikhulumela kanje ukhuluma nobani kahle? Vusmuzi. Ukhomba mina. Noma lezi zenze izinto engasayiqondi manje. Uwe Vusmuzi. Uwe imbangela yokuthi wenze izinto noma lezi zenze izinto engasayiqondi manje. Oqala Vusmuzi. Imina ukhuluma nami kanjalo. Ya uzowenzani? Uwe, ufuna imali nginikeza imali e-university lapho ofunda wena. Uyaphila la ekhaya? Ngiyaphila, uzongenzani? Khuluma nami kanjalo. Uzongenzani? Ingqondo nami Vusumuzi, awuyisebenzisa ingqondo Vusumuzi, awuyisebenzisa ingqondo Vusumuzi. Ngikhathele wena, ngikhathele wena. Wadida obude. Ngizokulimaza manje mina ngizwa. Hayi limaza, uzokwenzani? Hawu, limaza manje. Hawu, ngikhathele wena. Hawu, kunini lokho siphila kanjena la ekhaya? Sebenzisa ingqondo Vusumuzi. Mfana wami, into ezokusiza, phuma. Ngoba ngiyabona ngizokugxoba manje mina. Yes. Uyaphila kahle kahle la ikhanda la. Uyaphila. Hayi wena ungaphili Vusumuzi, hayi. Wena ungaphili. Ngizokushaya lokho. Shit man. Hawu. Nawu mfana madoda. Zifana lezi zinto lezi. Mthatha kuyabona isikipa simhlophe leso sithinta ngodaka. Sithinta ngodaka. Simhlophe lesikipa. Izandla zami udaka. Siwashiwe. Asigcwele amakhizane. Lalela-ke mfana wami. Ngizokutshela into eyodwa yeso. Hlukana noNomalizo. UNomalizo akakufanele. Lento iqale ekuthenini ungithinte la. Iqale ekuthenini ungithinte la lento. Ukuthi uNomalizo wenzani nami? Wena uhlangana nalokho. Kanti uyokwamukela kanjani lokho? Lalela Siphuphuku. Lalela mfana wami. Kusobala ukuthi awungazi. Usuka nomqondo wale emathekwini. Uyitshela ukuthi uzothatha ingane lamakhaya uyiyuze zonke ingane. Ngendlela othanda ngayo. Thula. Okokuqala iyanuka. Yes. Okwesibili hamba ufake i-roll on ekhwapheni. Mhlawumbe uyoyibona ungcono kodwa kwamanje awukho ngcono. Suka entweni. Hey wena, hey wena. Sakhuluma nawe wena. Lalela la. Uzohlukana noMalizo, yes. Yes. Hey wena, hey khuluma nawe lokho. Hey wena, uzokushaya lento, yes. Uzokufaka esenye isibazi la, yes. Yes. Hayi sifake uma ufuna usifake. Lalela mfana wami. Sifake uma ufuna Lalela mfana usifake. wami. Uzohamba isidumbu la, Ukusifaka ubuyele le. kwakho akusho ukuthi mina noMalizo sizohlukana mfana wami. Hey wena Sibotho, uzoqinela kimi noMalizo man. Ngokubamba nesibotho man. Hawu, Duresh wabuye uLambatha. Uyamazi nje uMasibiya ukuthi uyabhamba futhi. Ngitshela ukuthi anginamali mina ngisebenzi futhi ngangikweletele nje. Lutho. Lutho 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 nje. Njengoba ungibona nje nawe manje usibesilimo uyangibona nje ukuthi angiphethe lutho. Umuntu wafa ukoma. Eish manje ucabanga. Uthi ngicabangani? Ngingacabangani nje ey ndoda. Ey ngome kabi nje nanikhanda nje ilimbi nje. Lapho nemali ayikho. Wabhalaze nje. Phela inkinga mfethu. Inkinga yami ngasekhaya wena. Ingane zingifuna imali. Kumele ziye le university. Inkinga nje manje sengiyoma futhi manje. Umuntu ohlanza kanjani? Yabona ngazi phela mase sihamba sihamba siceda amagcesi sifuna imali phela sikhiphe ipopo lazi. Bese kuthiwa ngikhiphe imali eyale emaThekwini. Eh? Iyodliwa abantu lapha njengoba umuntu omile nje. Nangu futhi noma sibuye njengoba dengitshela nje ngaleli 1000 Khumbula phela ngake ngaxoxela ukuthi ekhaya vele into nje ewumsusa walento. Ekhaya vele abazali bebethanda zona ezingane. Kunoma lizwi kulizwi nje. UVusumuzi igama lami alaziwa. Akudlalelwa ngisho nje ngakulona nje uthi Vusi cha ulizwi nje noma lizwi. Noma lizwi. Manje wena phela ngiyapheya ke manje. Ya, wena phela azalo. Mabethi iy'ngane zawafela amacala onina. Nje kunjalo. Shuwo nje lento hayi vele. Kunjalo manje. Ngiyapheka ke manje. Manake. Ubaba wakho ngaye ngakubuza ukuthi ubaba wakho wakubiza ngoVusimuzi. Ehhe hawu. Kusho ukuthi umuntu owena indaba uma wakho. Hawu lo. Beyiyona nje ubendle nje ixabanise yona nje lento. Ngoba uma uthi uyabheka njengamanje amadoda asedonsa abantu besimame ngamakhala bheka. Manje wenzani manje na? No phela ngiyaqinisa ukuthi abantu besilisa manje amadoda emizi asedonsa abantu besimame ngamakhala bheka. Manje shuthi mina sengizodonswa ile ngane le. Mina ngikutshela ukuthi nje Mabebona mina babona imali. Imali this, imali that, i-university. Ngayani mina lapha. Kwanami akaze ngiye e-university. Mina ngikutshela nje ngihlala komalume angithandi. Step mother ndini lesathatha i-timer. Nani anginalutho. Baphila ba. Hey, mina mfethu nomalizwa ngixolele uzoketha ukulinda nje. Ngaphandle mangweni ilotho ke hayi ke awuzohamba ke e-university Usayaphi e-university ngaphela uzophila kamnandi uzobe ishanela igceke ekhaya eklinela uyamholela. Okwamanje nje hayi uzoba strong. Ngomeka. Kodwa yabona masingaya kuMamdlambini ngale. Eh? Mamdlambini phela simkweleta u300 ungcono yena lo i1000 lakhe sokwenza njani manje? Asamse Mamdlambini khona ngakwenza. Khona ngasinika khona. Wena ngasho. Ase Lento yakho ngibuyisa nabantu wena ungidonsa ihlathi manje ngathi manje ngingwazi. Sheli lami wena. Wena. Sambe selapha. Hawu usithanda kabi kanje. Mina nje ngafika ngithi one attitude. Mina kube ke ngami ngabe siyandiza siyakhona manje. Uzongikweneta ngiyazi uzongininga. Ngoba lazi kuyafika. Ngomeka. Hey Mabura boy. Unjani ntwana? Hayi ngiright. Lokho igcinane ekuseni phela boy. Yazi ngithi ngizokuvala la kanti nawe uyashayisa. Hayi ngikhona ntwana kufani kona inyancane. Ah, kungcono boy. Akunjalo. Hey bengithi angiqedwa amarani bese ngikhathele nami uqunywa iqunywa lapha endlini nawe uyazi phela uma ukhona i-time hey umsebenzi bamningi. Awu. Awu kahle boy. Manje zithini manje ushandise Uyangiseka-ke manje ntwana. Hayi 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 boy. Yini manje bakwenzani manje? Akusizo lesilima lo mfana lomncane walapha kaNomalizi. Lo awuthi mfethu. Bese wenze njani boy? Eh lo mfana mfethu ngifuna ngumuwa ngenduku, umuwa ngenduku. Ngiyacela ukuthi ngishaye umfana omncane kanje yami mina ngoba kwenze njani? Kushayelani? Angithi ngithola nginaye noMalizo mfethu lapha siyancebelekela naye nifike uyagada uyangishaya. Wase wena? Yabo lo mfana ngizombamba futhi mina. La ngizombamba khona mina ngeke ngimtotoza into la ngishaye ngayo. Hayi phela shuthi khona isitori esi behind that. Mntwana awusho wenzeni wena emva kokuthi akubone uhambe noNomalizo? Angaze ngenze lutho mina noNomalizo. Kuwukuthi nje besincebelekela naye yabo sikhombisa uthando lethu ngoba belisaselusha phela nolethu uthando yabo. Cha kodwa ngiyakwazi mntwana wami ikhona wena into oyishile edala ukuthi lo mjidi aze akukhawathe kanje. Angaze ngisho lutho ntwana, angaze ngisho lutho nawe uyakwazi lokho. Hayi cha phela ngokuthi akazusho lutho kusho ukuthi uyasijwayela phela umshana lo. Hayi kodwa ke iyonqamana phezulu nami ngizoke ngimbambe nami ngimthele ubambeni. Hayi kulungile boy yazi thini. Noma singavele sishaye ama round yabo. Hayi singakweba boy. Ngake ngibona abantu eyi. Ungaqhubeka nohambo lakho ngifuna ukuzokungicasezela la. Kodwa nkosazana ngicela ungiphe ithuba. Mhlawumbe nami uyogcina ungazi ukuthi ngumuntu ongcono kanjani. Cha. Inyamazane sikhona dludlunto ngusho nje isitimela samalahle nginamamiliyoni khona lokho ubuyalala isikhathi somsingazana qoma ntombi engafa inhlamba Wenzani ngithi ngoba ungithi ngibona ukuthi ngiyathanda. Nkosazana ngiyocela ungixolele mntakababa ngikuthanda ukudlula hey nkosazana emhlophe ngiphelelwa amazwi uma ngikubona ubuhle bakho awubheke uMaria emini kwabhali balele. Ngizocela ungiphe ithuba nje nkosazana, ke ngiyichaze ngokugcwele. Bhuti oqala ugxoba ibhadi lami ngiyathwala ngekhaya uzongiphazamisa yini inkinga? Nkosazana emhlophe, thina sikhule ngesiZulu. Sikhule sazi ukuthi intombi ishela emfuleni. And umuntu uma umuzwa ngaphakathi enhliziyweni wenza isiqiniseko sokuthi uyamthola. Umuntu uma umuzwa ngaphansi kodwa umphathi kabi. Njengamanje kufanele ngabe ngiya ngihamba ngekhaya. Ntokazi, ngilapha nje ngoba inhliziyo yami ayikutholi ukuphumula. Selokhu ngakubona mnci, inhliziyo yami iyagubhazela nje. Ifise ngabe wena ucakaca lapha emagcekeni asekhaya. Ngivumele ngithathe iy'nkomo zasekhaya ngilethe kini. Ulethile bhuti ngoba vele sekhona engihlekisana naye. Nkosazana emhlophe, okuhle ukuthi oyishayile akakayosi, oyosile akakayidli, oseyidlile usedle icala. Okwenu-ke lokho nangikwazi. Ngakho-ke ngoba ngikwazi mina ntokazi, ngivumele ntokazi, ngiyakuthembisa nginezandla ezimhlophe, ngizokubamba ufudumale. Ngeke ngikwazi. Nkosazana, Ngithe ngeke ngikwazi. nkosazana emhlophe, Bhuti ungahamba. ngiyakuthembisa ngeke ngiliphose Ngeke ithawula. ngikwazi ungahamba. Ungiyekele ngithwale ngihambe. Kodwa nkosazana, ngizocela uzwe amazwi ami okugcina. Ngeke ngikuthole ukuphumula ngakakutholi. Kuhluza lokho. Ungahamba. Usale kahle nkosazana. Ngiyabonga. Ngikufisela konke okuhle. Cha khulula ngethwa ngiyawazi ithwa le. Kulungile sisi. Yeah. Kulungile. Ungahamba. Nkosazana, umuhle mntakami. Hey bafo. Yini bafo? Yazi mfethu uma ngakutshela isimanga engisizwe namhlanje nengisibone ngamehla ami mfethu. Nawe uyothuka nawe mfethu. Yazi ngithuke mfethu ngacishe ngafa mfethu. Ngithole ukuthi ubani othandana noNomalizo. Yini bafo? Ubani othandana noNomalizo mfethu? Bafo. Amazi lo mjito kuthiwa uSibu. Usibu Mabura. Mfethu nami angikholwanga. Manje mfethu ngisamangela ukuthi into enje yenzeka kanjani. Bafika ngazi mfethu ukuthi ngumuntu olungile. And mfethu ngenza ngakho konke okusemandleni ami ukuthi uNomalizo ngomtshengisa ukuthi ngiyamthanda. Kubo bonke abafana sengaze khetha uSibu la endaweni. Bafo, ngizokutshela imfihlo. La uNomalizo asuke khona nami ngisuke ngikhona, ngisuke ngimbhekile ngezikhathi zonke. Hayi bafo ungakhulumi kanjani. Athini bafo? Akabikho kuphela komhlaba lokho. Usazoyithola le ngane le. Le ngane idalelwe wena bafo. Eyakho le ngane le. Ungasheshi ulahle ithawula bafo. Bafo kodwa nawe uyazi. Uyazi ukuthi lo uSibu ulala nawo wonke umuntu. Bafo hle sithini kimi? Oyesile unjani? Oyosile uyidlile mfethu udle yakhe mfethu akaphikisi. Ngoba mfethu into eyenzakala mina mfethu ayikho into engizoyiphika kukho konke lokhu. Mfethu ubamba intombi yakhe ulala nayo angivume konke lokhu mina ngehlulekile kumele ngiphose ithawula. Qina ube indoda bafo. Eyakho le ngane le. Angithi yaqhuma uyaphalaza wena. Uma ukuthi ayisebenzi bafo lezi zinto awungilandele esendlini. Nani la sithanda ukushona. Awungilandele esendlini uzame ezami bafo. Ubone sokugcine lapho kona. Ngizokulandela. Asambe bafo. Hawu. Ngeke phela. Hawu. Awungilandele esendlini. Nani la sithanda ukushona. Awungilandele esendlini uzame ezami bafo. Ubone sokugcine lapho kona. Ngizokulandela. Asambe bafo. Hawu. Ngeke phela. Hawu. Fonini ngikulindile lokhu uthi uyeza uthatha isikhathi sakho mina kumele ngilindane nawe-ke. Suqedile ungithethisa. Ngidinga imali yokuya kudokotela ayikho into engizoyikhuluma nawe. Yabona Zodwa, angisiye umyeni wakho mina. Lalela la, ubaba kule ngane ngizonika imali yokuya kudokotela. Zodwa, ngihlezi ngikutshela ukuthi maningi amantombazane engilala nawo. Uyezwa? Kodwa ayikho neyedwa engithi ngikhulelisile. Wena ngoba unjani ngokugeze ngani? Ngokugeze ngani Zodwa? Ungangihlanyisi mina uyangizwa? Lalela la. Ngalala nawe kuphela ngalela langa. Akekho omunye umuntu engidlale naye. Na before akekho omunye umuntu ebengidlale naye ngaphandle kwakho. Eyakho le ngane. Cela unginike imali yokuya kudokotela. Ufuna ngibe kuhlaza. Makuya ngokuthi uzokwazi ukwenza lokhu ungakwenza. Okusalayo angijiki kulokho engikushoyo. Nginike imali. Ufuna ngikushaye ngempama Zodwa. Impama ezojabulisa. Oh, yikho lokho odlala ngakho amantombazane, uthi washaye ngempama. Lalela-ke bhuti, angisona isidwedwe. Yabona Zodwa, uma ungayikhiphi le ngane yezwa, ngimfunga ubaba esethuneni yezwa. Ngebhada ngeke kuze kwenzeke lokho. Yinto ongeke uze uyibone leyo. Ingane yami le ngizoyigcina. Lokho kuzokwenzeka uthanda ungathandi. Angizwanga. Angizwanga. Baba yini lo ngenzayo? Nomaliza. Iyona into obuyifunayo le Zodwa. Mabura ngiyabuza ukuthi yini lo ngenzayo? Yini? Akusakhulumeke. Akusakhulumeki. Mabura ngiyabuza akusakhulumeki. Ngisilima. Hayi cha shame waze ngiphoxe. Yazi wena Khuluma sisi. Nawe ndoda. Lalela. Uzakumithise. Lalela ke sisi. Indoda ayibhalwa la futhi ayibazwa. Ube ke yayibazwa kwakumele uyibazele yakho. Mhlawumbe nami ngangi Nomalizo. Alright kodwa nkosazana. Yini? Zomba isicefe la. Nkosazana. Cha bo, yazi ngisethembe kukhulunywa abafana. Abafana balila bafana, yahlahla yathi balila. Bonke abafana bafana. Nkosazana ngiyaqonda ukuthi kungani ukhuluma ngale. Manje bonke uzoyikhonto ezophuma umlomo la. Nkosazana engikubone ngamehlo ami okwenzeke kuwo angithandanga. Wena ufana njengeglasi legolide. Fuze ngabe uphathwa kahle. Ukuthola isitshe esizokufudumeza. Nomalizo, bengicela ukuthi ungivumele ngibe ingxenye yempilo yakho. Ngiyakuthembisa mnci, ngeke ngiyiphule yakho inhliziyo. Wena uyingilosi esemazulwini. Yazi bengifisa ukuthi uma ngifika ekhaya ngiguqe ngedolo kuNjomane. Ngithi Njomane kaMgabhi, baba, cela ungisize ngey'nkomo ezisibayeni. Ngihambe ngiyoyichela kubo kaNomalizo. Nomalizo buka, ngiyakuthembisa ntokazi, angisilo uhlobo labafana lolu olucabangayo. Uma usho njalo angazi. Angazi ngempela. Yazi akusekho kulolu thanda ukuthemba abafana manje. Nomalizo, ngiyafunga ngiyagomela. Asikho isizathu sokuthi ngingaqamba amanga umuntu omuhle njengawe. Wena uyakhazimula. Yazi ufana njengopopayi. Nomalizo ngivumele ngikuphathe kahle. Ngiyazi ukuthi izandla zami mhlawumbe azikho msulwa ngale ndlela yokuthi ngingaze ngibambe umuntu onjengawe. Kodwa ngivumele ngikufudumeze, ngikunikeze uthando oludingayo. Yazi bhuti nowasekuqaleni usho njalo. Kodwa into yakho anginankinga. Anginankinga. Nomalizo. Anginankinga yazi bhuti. Inkinga ukuthi mase ngiphatheka kabi futhi. Nomalizo, yazi ngizwe inhliziyo yami inconcoza uma ungitshela ukuthi awunankinga. Kungabe lokhu kusho ukuthi uculo wami uyanginika? Ngeke ngisho-ke lapho bhuti. Ngeke ngisho ngempela. Kodwa kwasekuqaleni okwenzakele angifuni kuphinde kwenzeke. Angifuni ngoba kungiphatheka ngempela kuzophinde waxanisa wacisha ngixanisa nobhuti wami. Nomalizo, ngiyakuthembisa ukube bengiyingxenye yayo yonke leyo nto. Bengiyoxolisa ngize ngiguqe ngedolo phansi. Kodwa lokho okhuluma ngakho kusobala ukuthi nami kangikwazi. Engikwaziyo nje ukuthi nginothando olujulile enhliziyweni yami. Bengifisa ukuthi ngikuvulele izandla, ngikubambe, ngikufudumeze. Ngivumele unginikeze ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngikushayise ngomoya. Ekuhambeni kwesikhathi uyobona ukuthi ngiwumuntu onjani. Ngizokunikeza isikhathi osidingayo. Nanegolide lakho ngiyoliphatha ngendlela efanelekile. Ngiyakuthembisa ntokazi. Ayikho singasho. Nomalizo, ngiyakuthembisa ntokazi. Amazwi ami okugcina ngingaguqa ngisho nangedolo phansi. Ngibiza ubaba wethu osezulwini ukuthi akuhlenge njalo emhlabeni futhi akuphe nemfudumalo oyidingayo. Kuningi engikucabangayo kuhle ngawe ntokazi. Cela uhambe. Uma ingekho inkinga. Hawu, Nkosi yami. Hawu. Hey! Nomalizo, ngiyabonga. Uyisindisile impilo yami. Konke okwenzile. Nxi. Noma ngabe bekukubi, noma ngabe bekukuhle, mina okumele ukwazi ukuthi ngiyakuxolela and ngikwamukela ngezandla ezimhlophe. Umuhle ntokazi. Awu, umuhle Nomalizo. Mtunga Mbulasi, mzilikazi kaMashobane. Awu, uMabaso uqobo lakhe. Hayi, uphuphuzela ubuye ebusweni ntokazi. Bengicela ukukukhipha. Hawu. Nkosazana.